Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uyabalisa unina wesilisa oshaywe waze waqhunyelwa ngamehlo ngoba kubangwa intombi. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi la nibola khona le video. Mangoqala isijournal elikhasi wamwelekele igama lami usibonga konke wakandwandwe Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ukhala ngobulungiswa wesifazane wakaNongoma eBuxton unkosikazi Nqobele Sibiye ongumama womfana oneminyaka engama-23 washaya ngabafana bamlimaza amehlo eGoli bemshayela umama wengane yakhe. Ngokubika kwe-MCR News indodana kankosikazi Sibiya yabekela unina ukuthi ayihamba nomama wengane yayo kanye nomngane wayo kwenye yezindawo eGoli. Nalapho kwaqhamuka khona imonto abangayazi yabe isibiza umama wengane yakhe. Wabeke sebemthatha kanjalo basala bekhemile. Wabeke sebehamba yena nomngane wakhe bephuthuma endlini. Bathe mabefika endlini wabesenza ucingo eshayela umama wengane yakhe embuza ukuthi ke ngabe ukuphi. Babeke sebexoxa ucingweni wamtshela ukuthi akeze efletini la ahlala khona. Wabeke secela umngane wakhe futhi kuba amphelezele kuyena umama wengane efletini. Bathe mabefika efletini bafica amadoda bangawazi ephuza utshwala. Bebese bebuza ukuthi babheke iphi. Babatshele ukuthi siye efletini la mama wengane yami. Babese befika efletini banokha imizuzu engu30 kungavula umuntu. Emva kwale mizuzu ke ngoba sekuvula umuntu wesilisa. Abese buza ke lo shayiwe ukuthi kungani umama wengane engibiza kanti kunomuntu wesilisa la. Kwabe sekusuka ke uthuthuva bamshaya ke bona. Kwabe sekuqhamuka nalaba abebekade behleli phandle beziphuzela utshwala. Bamshaya bonke ke bamlimaza khona emehlweni. Ubese phuthuma umngane yokwazisa ke ubhuti walo owayeshawa khona efletini. Wafika ke nokho bamfica selimele elele embhedeni eseqhunyelwe ngamehlo. Babeke sebemthatha bemphuthumisa esibhedlela. Kuthiwa noma sebemshayile babelokhu bekhuluma bethi buka nje ngaleli gazi lakho ungcolisa izingubo zethu. Ngokusho kukamgilwa abasolwa abase Mtuba kwabe sekushayelwa unina ngokukhulu ukusheshsha wafika ngebhadi indodana yakhe silele esibhedlela ibhandisha ubuso bonke. Uthi lokho kwamphatha kabe kakhulu. Kwaba buhlungu kakhulu ukubona indodana yakhe ikulesa simo ingasaboni nasemehlweni. Odokotela ke bamtshela indaba ezibuhlungu ukuthi ayisophinde ibone njengoba iqhonyelwe ngamehlo ngenkathi beyishaya ngamabhodlela. Babe sebecela ukuthi ke beyikhiphe amehlo ngoba ke babethi azobola. Wacela odokotela ukuthi beme kancane ngoba wayinethemba lokuthi ingahle ilulame. Kodwa ke ngebhadi akaze kwenzeka. Ukuthi kubhlungu kakhulu akubona futhi namanje isimo asafani njengoba ke indodana yakhe ingasabona emehlweni. Uthi kubhlungu kakhulu ke ingalo yomthetho ayifuna ukudlala indawo yayo njengoba ke kade eqiqe enkantolo kodwa ke awukho umehluko. Kusavele nje abasolwa ababili kuphela. Nakhona ke akukho kwenzakalayo bangaphandle ababoshiwe yize noma bathathwa yithupha. Bafethu ke njengentatheli ka YouTube sengiyaphela mina khona la ngizothanda ukuzwa ukuphawula kwakho ngalolu daba lobhlungu ngendlela emangalisayo. Siqedeke le ndaba khona lapha kwi comment section. Angibambeke evidweni elandelayo.